Ma-Blue Nation, sidlamlenze nezidlamlenzekazi sakwagoqa esikhulu eMandaba le enkandla lapho kuphuma khona inkosi yomaskandi. Sekuphelelisiwe, akukho okushodayo. Konke okwenzakalayo kulonyaka okwenzeka kule nsizwa Khuzani Mpongose isikuphruvile, isikugcwaliselile. Sekufana nesiprofetho sesiphila emseni kaKhuzani kumaskandi. Bonke abantu abenza izinto sebezenza belandela uKhuzani, behupha uKhuzani. Nize ningavumi ukuthi iqhawe lenu nitshelwe abantu ukuthi nilithande kanjani. Yini into e-right eyenzakalayo ngomculo walo iqhawe? Yini eliyitholayo ebhedayo? Yini ingabuyi ukuthi ingani ingabhala ubani? Ingani ingaveli ikhampani? Why kwenza ubani? Nize ningavumi ukuthi abantu benitshele ukuthi iqhawe lenu nilithande kanjani, kumele liphumelele kanjani, kumele libe successful kanjani, kumele likomelise kanjani. Into ayazi uKhuzani all along, all these years, ukuthi kungani umculo wakhe uhamba kanje, kungani engabi usiduma njengabanye, enze izinto ezomfaka ebantwini ngetrend esikhashana. Ngoba wayazi ukuthi yena ama-preparations, iy'nhlelo sezi-on the pipeline, bazomenzela iqiniso. Yonke lento le isuka kule yamsebenzi wango-2020 kuze kube manje. Futhi kuningi okungafakwanga, kuningi okungafakwanga. Ziningi izinto ey'sele, nedi ilezi ey'seqhulwini, lezi ey'phezulu, ilezi abantu abazosheshe bey'khumbule. Kusuka kuyijele, niyazi ukuthi kwahamba kahle kanjani, albhamu yasebenza kanjani 2020 until now. Le iphula wonke ama-record. Lesi isikhathi senu kuma-Blue Nation. Ningavumi kube nomuntu ozozama ukunisusa lowo njabulo leyo, ezama ukunicontrol ukuthi nijabule kanjani. Yekani nani ukuchaza, hlukanani ukuchaza. Postani i-happiness yenu ngeqhawe likwenzile, umsebenzi walo. Niyeke ukuchazela abantu abangakazi bebone lutho ngeqhawe lakho. Niyeke. Double platinum, ama-platinum, ama-gold, ama-single aphume kule album sekugcineni, Angidlali Nezingane, Imbongolo, nethi Angidlali Nezingane bathola ama-gold each kuma-streams, bahlanganisa ama-units ukuthi bethole ama-gold. I-album ibisahlasa 10 million laphana ku-Spotify iyonke, noma ibisihamba slow, kodwa laba abakwazi ukuthi bebuyele bo-stream beyophusha, baphushile. Yaphula ama-record ngenyanga yokuqala amaningi le album. So lento ifana nesiprofetho, ifana nokufakazela isiprofetho ukuthi sesiyafezela. Konke okukhulunyiwe sekuyavela namuhla, into ekanjalo. So mina ayikho into engijabulisayo ukudlula le. Akusekho okunye uKhuzani azokwenza mhlawumbe esengizokubuka ngenye indlela. Vele yiyo into le ebithanda ukuba isilondanyana kubantu abathize abamthandayo. Kade lokho beyibuza, beyifuna ukuthi iphi into ukuthi, iphi noma ukukodwa akwakuvele kubonakala abantu abalali ubusuku nemini benza ini, bastreama ini kanti. Nawo kumphumela. Manje nina ma-Blue Nation senzovuma ukuyophisa abantu abangawudlala umculo kaKhuzani odlalwa yini. Nenza ama-group, ningena ko-TikTok, nenza ama-live, niqhuqhuzela abantu ukuthi abadlala umsebenzi, abaphusha ingoma ukuthi iyongena laphana kuma-trending ku-million, niyiphushe nangapha ku-Spotify. Senzovuma ukutshela omunye umuntu onganandaba nani, onganithandi, ofavor omunye umfana nawo omunye umuzi azotshela wena. Ayisebenzi lonto leyo. Nani ningavumi ukulawula umuntu ngeqhawe lenu. Ngendlela elimsupport ngayo uKhuzani, ningavumi umuntu anitshele. Yabo. So into yokuchaza nje is a waste of time. Lokhu kuphendwa nama-comment, wenza ama-video, is a waste of time. Khuzani usekwenzile, abafala imlomo, iyona nto ade sebeme ngayo-ke le. Ngithi mina sebeyaqhubeka nama-list wabo-ke, o-top 10, o-top 6, o-top 4, la anganawo uKhuzani, sekukahleke, wasenankinga-ke, aseyafitha-ke. Khuzani sekukhiphe konke aku-achivile.
kukhona ukusele ayona bekuveza kodwa nje usekukhiphe konke. Nazi ukuthi yena i-album yakhe sekuselancane ishaye i-platinum laphana or i-gold status laphana kuma streamings platform. Mina nikwazi lokho isele kancane ukuthi ithi 30 million yobe singenileke einambeni. I'm sure ingenile kodwa mawubala between Spotify no YouTube isele kancane. So nakho lokho ke nizokuphikisa futhi nizovuma nani Blue Nation niyophikiswa umuntu kweliqembi ukuthi lento eniyenzayo ni-stream niphusha abantu kabuhlungu nibancenga niposta ama-link emagroupini niposta ama-screenshot ukuthi hayi akuphushweni bafethu akusetshenzwe iqhawe aliphushwe kuze kube la namhlanje. Nani niyobe ningawathembi amandleni, niyobe ningayithembi into eniyenzayo, niyobe ningenayo ishow into eniyenzayo. If uyazi into oyenzayo ukuthi une-show yayo nesiqinisekiso sayo, uyazi ukuthi usebenza imini nobusuku usebenzele ukuthi iqhawe one day beliphakamise ubonakala umsebenzi wayo uzoziqhenya ngalokho. Ngeke uzube nandaba nabanye abantu ukuthi abantu bazokhona bethini-ke from now going forward akusathi issue. Sekufana nomuntu othena iqembu liwini ikhaphethize mhlawumbe liyaphapha after isikhathi esingaka lingawini. Okusalayo ukwenzile lokho uhappy u-excited ukuthi after isikhathi esingaka sekwenzakalile. Nayo ukhuzana belokukhulunywa kuthiwa iphi into ukuthi kanti yina ayisebenzayo ukuvezwa nini sixakekile apha ama-single apha ama-gold apha ama-platinum lapha nje kule album le enejele phakathi inezinto eziningi lo album le eyikhona. Kune-single laphana ene-gold ekhona laphana. Mina abantu abakwazi lokho wayona i-album yonke la yaphinde yasebenza kanzima. So kuningi sisazokubona kuningi ukhuzana basazomvezela khona akunikezwe nethi nje lokhu bekuyi-highlight kusobala. Sibonga nengoma umjolo lowo ingoma eyabonisa izinto eziningi eyaxakazisa isizwe sonke kwayeka nabantu okhuzini kwavana ama-top 10 ukuthi leyo ndoda ekhipha nge-15 November ingasangeni ivalelwe. Sibonga kakhulu Blue Nation insizwa ukhuzane ngazi ukuthi nilandela umculo wangampela. Abathengiwe sebaqala bekhulumeke ama-TikTokers siyazi manje singenele ema-accountini yenza lo msebenzi nizama ukubhunga le trend ukhuzana ayidla ngenkani ngoba akuyona i-trend ade yenza ukhuzana beveza umlando wakhe ukuthi useyekuphi nomculo wakhe. Sebaqala bekhulumeke izitha sebaqala bekhuluma abathakathi abantu abathengi sebaqala bekhuluma silindele ngizobe nisaphusha yena ukhuzana.